Ukusebenza esibutholile ngale ndlela bekumangalisa. Ngokweqiniso, ingenye yezindlela ezinamandla kakhulu engake ngazisebenzisa. Kuze kube manje, sekuyindlela engiyincoma kakhulu uma ufuna ukuqala ukusabalala noma ukukhulisa izitshalo, izihlahla zezithelo kanye nezihlahla ngokujwayelekile. Ngoba bheka, ngokuvamile uma sisika, kungaba ukuhlukanisa okulula, ukuhlukanisa ngomoya noma enye indlela yendabuko, sithola isitshalo esisodwa kuphela. Kodwa ngale ndlela sinethuba lokutshala izitshalo eziningi ngesikhathi esisodwa, ngaphandle kokudela amagatsha engeziwe, ngaphandle kwezinkinga futhi ngaphandle kokusebenzisa imali eyengeziwe. Kuleli gatsha elifanayo singathola izingxenyana eziningana, futhi ingxenyana ngayinye iba umuthi wezithelo ozimele ngokuphelele. Kuyindlela emangalisayo, ehlanzekile kakhulu futhi esebenza kahle kakhulu. Futhi namuhla ngizokufundisa isinyathelo ngesinyathelo. Ake siqale. Ngakho-ke uma unemibuzo, buza kumazwana. Ngaphambi kokulungiselela ukusika, ake silungise ithuphu ukuze lilungele. Ngizosebenzisa ipayipi elingaba amasentimitha angama-30 ubude. Ububanzi bungahluka kakhulu. Ezinye zinhlane kakhulu kanti ezinye zibanzi kakhulu. Kodwa enye yamamilimitha angama-50 ifanelekile, ngoba ishiya isikhala esanele sokuba izimpande zikhule kahle. Manje ake sifike esisekelweni. Ngaphansi kwepayipi, senza ipulagi nge-adhesive tape, izendlalelo eziningana zenziwe kahle ukuze isihlabathi singaphumi. Uma isivalo sesiqediwe, senza ukusika okuncane kakhulu phansi. Akuzona izimbobo ezinkulu, kodwa zincane kakhulu, fishe zingabonakali. Yilapho umswakama owedlulele esingawufuni kule ndlela uzophela khona. Ngalokhu, ithuphu isilungele ngokuphelele. Manje silungiselela ukusika. Sizokhetha ukusika obungaba amasentimitha angama-40 futhi, uma kungenzeka, kuqonde ngangokunokwenzeka. Ungani ama-40? Ngoba amasentimitha angama-30 azongena ngaphakathi kwepayipi kanti amasentimitha ayi-10 asele azoba ngaphandle, okubaluleke kakhulu ukuthi isitshalo siphefumule. Manje, engxenyeni ezongena ngaphakathi kwepayipi, amasentimitha angama-30 aphansi, sizokwenza ukusika okude okungaba amamilimitha 5 ububanzi. Sisusa wonke amagqolo kulowo mcungo kuvula ifasitela elide. Uma igqolo selisusiwe, sizobona ungqimba olukhazimulayo olubizwa ngokuthi i-cambium. Sayikhuhla ngokuphelele leyo cambium ngomshini wokusika saze safika okhunini oluhlanzekile. Lesi sinyathelo siyisisekelo. Uma singayisusi i-cambium, izimpande ngeke zakheke. Uma ifasitela selihlanzekile, sigcoba i-aloe vera kuzo zonke izibazi namangxeba. Bese simboza indawo ngesinamoni powder. I-aloe izovuselela ukuhluma kwezimpande, isinamoni izovimbela isikhunta namagciwane, futhi ngalokhu ukusika kuzolungiswa ngokuphelele. Ngemva kokuba ipayipi selilungile kanye nokusikwa, manje sesizofaka ukusikwa ngaphakathi. Sikufaka kusukela phezulu kwepayipi bese sikushiya kwehlele phansi. Siqinisekisa ukuthi ama-30 amasentimitha esiwalungisile angaphakathi kanti ayi-10 amasentimitha asele aphume ngaphandle njengengxenye ephezu komhlaba. Lokhu kubalulekile ukuze ukusikwa kukwazi ukuphefumula kahle futhi kungacindezeliwa. Uma sesikubeke kahle futhi sikumaphakathi ngaphakathi kwepayipi, siqala ukufaka isihlabathi esihlanzekile. Sifaka isihlabathi kancane kancane nxa zonke zokusika, sivumela ukuthi sigcwalise zonke izikhala. Awudingi ukukucindezela noma ukubopha, vele ushiye kwehlele ngokwemvelo kuze kufife ngokuphelele lawo 30 amasentimitha angezansi kokusika. Kubalulekile kakhulu, ungagcwalisi ipayipi kuze kube phezulu. Kungconywa ukushiya amasentimitha ambalwa ngaphandle kwesihlabathi phezulu kwepayipi. Leso sikhala esikhululekile siyisifuthulelo sokwenza kube lula ukunisela, ngoba uma sigcwalisa kuze kube semkhawulweni, amanzi azogcwala futhi isihlabathi sizochitheka. Uma ipayipi selidwele, silungisa amanzi okunisela. Kulula kakhulu. Sithatha ilitha lamanzi, sifaka ithisipuni le-hydrogen peroxide, elifana naleli esinalo ekhithini yosizo lokuqala, bese silinyakazisa kancane ukuze silixube. Sizonisela ngalamanzi kancane kancane ngokuthula.
Sithela amanzi ngaleso sikhala esiphezulu esisishiye sikhululekile. Isihlabathi sizomunca amanzi kancane kancane. Siyaqhubeka nokunisela kancane kancane size sibone ukuthi amanzi amancane aqala ukuphuma emigqeni yokudonsa amanzi esiyifakile engxenyeni engezansi yepayipi. Lokhu kukhombisa ukuthi kunomswakama owanele phakathi kwepayipi. Uma amanzi esegobhoza, akusadingeki ukunisela. Ebugcineni, misa ithubhu liqonde lapho lingeke liwe khona. Kubaluleke kakhulu ukuyishiya endaweni enomthunzi ongaphelele noma ekukhanyeni okungaqondile, hhayi elangeni eliqondile, ukuze ukusika kungashisi amanzi futhi izimpande zikhule kahle. Futhi manje isinyathelo esibaluleke kakhulu sokuqinisekisa impumelelo. Kungconywa kakhulu ukusebenzisa i-microfilm noma ipulasitiki ecacile ukusonga ingxenye ephezulu yesimrunyiwe, indawo esemoyeni. Lokhu kudala umphumela we-mini greenhouse ogcina umswakama, kwehlisa ukucindezeleka kwamanzi futhi kusiza kakhulu ukuthi ubusika kukhule izimpande ngendlela efanele. Uma sesimboze ingxenye engenhla nge-microfilm, ipulasitiki ecacile noma isikhwama esiboshwe, sizosebenzisa isinyathelo esiyisisekelo sokuqinisekisa impumelelo yale ndlela, ukuvimbela amagciwane okwemvelo okwenziwe nge-cinnamon. Ukuze silungiselele, sithatha ilitha lamanzi bese sifaka ingxosana yesinamoni. Siyixuba kahle kakhulu bese siyihluza ngesihlungi sekhofi, indwangu noma indwangu encane ukuze sigweme ukushiya noma yikuphi ukusalela okungavimba umshini wokufafaza. Uma isihlungiwe kahle, siyidlulisela ebhodleleni lokufafaza bese sisebenzisa lelo bhodlela lokufafaza ukuze sifafaze kahle konke, ingxenye engaphandle kwesimrunyiwe, ingxenye ephezulu yepayipi, nanoma iyiphi indawo eveziwe. Sikwenza lokhu ngemva nje kokubeka isikhwama noma i-microfilm kuso okokuqala. Kodwa qaphela lokhu ngoba kubaluleke kakhulu. Kanye ngesonto sizovula isikhwama noma sisuse i-microfilm, siphinde sifafaze yonke ingxenye engaphandle yesicubu ngale fungicide yemvelo bese siyivala futhi. Lesi sinyathelo samasonto onke sibalulekile ukuvimbela ukubonakala kwesikhunta, njengoba umswakama ngaphakathi kwendlu encane yokugcina izitshalo uhlala uphezulu kakhulu. Uma sesiqedile ukufafaza, sivala konke futhi ngesikhwama noma nge-microfilm bese sikushiya njengoba kunjalo kuze kube yisonto elizayo. Abantu abaningi, ikakhulukazi abantu abadala abanolwazi kulo mkhakha, bathi lolu hlobo lokusabalala kufanele lwenziwe ngesikhathi inyanga iphela, okuyilapho isitshalo sisabela kahle khona. Ngesikhathi inyanga iphela, amanzi avame ukwehla, okusiza kakhulu ukubonakala kwezimpande ezintsha. Ngakho-ke uma ufuna ukuphumelela kakhulu ngale ndlela, ngikweluleka ukuthi ukwenze ngaleso sikhathi. Futhi manje, ngemva kwamasonto amane, sisusa iteyipu yokuvikela esiyibeke phansi kwepayipi. Siyishaya kahle ngamanzi, kungaba ngepayipi noma ngenye indlela esinayo, bese sivumela sonke isihlabathi siphume phansi. Manje sizomane sikhiphe ukusika kancane kancane ngendlela elula. Khumbula ukuthi impande ithambile kakhulu futhi izinto zingaba nzima. Ezinye zingase ziphuke. Kulungile, kodwa sizame ukukhipha ngobumnene ngangokunokwenzeka. Manje sesiqala. Beka inani lezimpande esizikhiqizile emavikini amane nje. Ukusebenza kwale ndlela kuyamangalisa. Izimpande ezihlanzekile, ezimhlophe, eziqinile, kusukela phezulu kuya phansi. Isimangaliso sangempela. Ngakho-ke sizokwenza njani manje? Kulula kakhulu. Manje sizohlukanisa lokho kusikwa kube izingxenye eziningana ukuze ingxenye ngayinye ibe nezimpande futhi ibe umuthi ozimele ngokuzenzakalelayo. Kulokhu, kunezihlahla ezintsha eziningana zamakhiwane, kodwa okufanayo kusebenza ezitshalweni ze-citrus, i-pomegranate, umnqumo, nezitshalo ezinephunga elimnandi. Cishe noma yisiphi isihlahla sezithelo noma isitshalo esinokhuni ofuna ukusitshala. Lokhu kungamandla eqiniso endlela yaseTurkey. Kusukela egatsheni elilodwa, ungandisa kakhulu umkhiqizo wakho ngesikhathi esifanayo. Futhi uma uyithandile le ndlela noma ukuthole kuwusizo, ngingayibonga kakhulu uma uyithandile le video futhi wabelana ngayo nomuntu othanda izitshalo.
Futhi uma ufuna ukuqhubeka nokufunda izindlela ezilula nezisebenzayo zokwandisa izihlahla zezithelo, ngiyakumema ukuthi ubhalisele isiteshi. Ngiyabonga ngokuba lapho. Ngithi ngiyokwanga kakhulu futhi sizobonana kuvidiyo elandelayo.